Saphinde safika leso sikhathi emsakazweni Khosi FM lahlangana khona no Dr Ngoki Mahaya sikhuluma indaba ethinta thina njengama-Afrika kwingosi Afrika nenkolo kuningi kakhulu esikhulumayo la sikhuluma isiko sikhuluma inkolo sikhuluma ezemfundo sikhuluma izinto eziningi ezithinta ukubaluleka kweAfrika njengesizalo kumbe isizinda sayo yonke into ekhona emhlabeni njengoba sengibalile namhlanje ke Dr Ngoki Mahaya asikubingelele sikwamukele namhlanje singena kamnandi ke kuyinyanga yenza labantu inyanga yabantu besifazane siyakwemukela. Ngiyakwemukela nami Macingwane nabalaleli boKhosi FM abaphathi boKhosi abakulelelayo Macingwane ngiyakubingelela usuku namhlanje usuku lokuqala enyangeni siba nawe emoyeni okusuku lwenza labantu manje ngingabade ngiyakhuleka kwenza labantu yaseAfrika yaseNingizimu Afrika kaphunga nomageba Macingwane. Hey sikhuleka kamnandi ngoba siyabaza abantu besifazane ngisho ngathi ubhengo kwenkolo nombhengo kwesiko uzohleza uthola igigaba ezahlukahlukene ezisuka iveza ukuthi umuntu wesifazane ubalekile. Macingwane umhlaba uthwelwe esibelethweni somuntu wesifazane. Abantu basifazane kudinga bahlonishwe babekwe esigabeni sabo okuyisigaba ababekwa kusona uNkulunkulu umvelenqangi ababekwa kusona zinyanya akekho umuntu ophila lapha ongaphumanga esibelethweni somuntu wesifazane uyedwa umuntu owaphuma enhlabathini uAdam no Eva owaba ubambo lokaAdam ngakho babaleke ngoba abantu babala ngemkhakha ehlukahlukene nje Macingwane sike sebabala kulomsakaza abantu abaningi noma sazi ukuthi lo nyaka unyaka kamama uCharlotte Maxeke kodwa nje baningi abanye abantu besifazane esingathi amasikhuluma ngabo noma sibabala bona abangama unsung heroes. Ngingakhumbula nje ukuthi nasentsheni bakhona abantu abancane nesinabo eNingizimu Afrika njengamanje. Ngabona nje amawuzwa ingqalabutho zakithi sowazi ingqalabutho noma isencane osizophila Mkhize. Uyeyuza uthi cha ngempela nazi intokazi onombuso shozi odumene ngelikaNonosho. Baningi abanye singathi amasibala lapha odokotela onqobile sithola. Baningi singathi masingababala lapha Macingwane sikubona ukuthi izwe lethu saphephile oba senabantu besifazana abasebancane abakwazi ukuphumela obala bakhulume ngeyingqinamba esibhekene nazo ngoba masihamba kulomhlaba iBayton seseshiya kubona Acingwane. Hey ngibona nomfundo engibuka la usangibala ngani dokotela. Ulebelezi siyakubala nawe nomfundo. Siyakubala nomfundo ngoba unomfundo ugama likaNdodakazi udokotela uMahaya lapha eGrace Hospital eMaritzburg. Yebo. Uyazi ke sesixoxe nomfundo abanye abantu besifazane onomfundo uproducer wakho Macingwane unomfundo Mkhize. Yebo. Ebuncaneni babo abakhombise izimpawu zokuba bahole. Kodwa ngoba sikhuluma ngabo namhlanje ngazobe sengathi sesiyaba profile. Kodwa uNkulunkulu baprofilile ngemsebenzi yabo. Sikhuleke nakubaphathi. Hawu madoda. Kunjalo. Hawu kunjalo. Emsakazweni Khosi FM Dr. Mhlawumbe ngiyafisa ukubheka namhlanje ngithe mithi ngiyabheka ukuthi usiphatheleni esimeni soprofeti. Ayi. Dokotela wenzenjani namhlanje? Uyamacingwane lengosi umAfrika nenkolo. Yebo. Manje ngizophatha namhlanje iminxa ebambili ngoba ngizokhuluma ngomAfrika woqobo. Lithi iBhayibheli ngeminyama kodwa ngimuhle. Awusona. Ngizokhuluma ngomAfrika woqobo kodwa futhi waba umprofeti kaMvelinqangi. Waba umprofeti kaNkulunkulu. Waba umprofeti kaJehova. Hey madoda. Waba umprofeti kaYahweh. Ngizokhuluma lapha nomuntu ogama lakhe malichazwa kuthiwa uNkulunkulu ungumehluleli. uNkulunkulu ungumehluleli. uNkulunkulu ungumehluleli. Umprofeti owakhuluma imanga nemangaliso, umprofeti owaphupha amaphupho esithi namhlanje zibonakaliso. Umprofeti owanqaba ngayo yonke indlela ukuba umqondo wakhe ucindezelwe. Lo mprofeti omakhuluma ngaye eBhayibhelini eTestamenteni elidala uma uke wazi kahle ngaye sesingasho sithi unenhlanhla ukuba ube nefoundation yokwazi ngesambulo. Okay. uJohane.
uJohane. ayikho incwadi elikhulu eBhayibhelini nje edlula incwadi kaJohane. incwadi kaJohane ethi isambulo. Okuthiwa isambulo. Ayikho incwadi elikhulu njengaleyo. Manje lena yenye incwadi ezilikhulu eTestamenteni elidala, incwadi kaDaniel. Namhlanje sokhuluma ngoDaniel Macengwane, umAfrika woqobo. Ngimnyama kodwa ngimuhle. Akuyothuka omunye ukuthi umprofeti uDaniel uthi umAfrika woqobo. Ngisho ngoba Macengwane sizokhuluma ngaye kunento eziningi ezizovela ngoDaniel ekuyizona namhlanje izwe okumele libambelele kuzo. Siza nomprofeti Daniel namhlanje ngoba uma sewuthatha endulo sithatha izingxabo zethu Macengwane. Kufanele bese sazi ukuthi manje ukwazi ngalezo ngxabo kuzokusiza ngani. Ngoba abantu esikhathini sanamhlanje bavamisa ukunganaki imvelaphi yabo namasiko empilo abo nesiko empilo labo nempilo yabo nemikhuba yabo emihle engabafikisa ngale kwelamathongo. Ay ngihlezi ngisho dokotela ngithi julile inzima futhi namanje ngiyayizwa umprofeti uDaniel umAfrika woqobo mhlawumbe ke sithi shwi etolo mesibuya sifuna siqhubeke sichaze kabanzi ngayo uDaniel. Noma kanjani umAfrika nenkolo uyaqhubeka Dr Ngoki Mahaye ngisahlezi naye sikhuluma indaba ethinta ke umprofeti uDaniel otholakala ke eBhayibhelini noma abaningi bedideka ukuthi mesithi umAfrika woqobo sisho ukuthini mhlambe ke sifunde ngaye ke sizwe kabanzi ukuthi kanti kwakubani umprofeti uDaniel. uDaniel igama lakhe lisho ukuthi uNkulunkulu ungumahluleli. Okay. Wazalwa ezweni labaJuda. Eseyinsizwa kanye nezinye wayiswa eShinireyare. La phezulu laseBhabheli Macengwane. Inkosi uNebukadnesari ngonyaka ka605 before Christ. Babe sekuthunjweni lapha babethunjele khona eBhabheli ngonyaka 1957 before Christ. 597 before Christ. Iminyaka esishiyagalombili emva kukaDaniel nesihlobo zakhe. Umuzi waseJerusalem washiswa umlilo ngonyaka ka1587 before Christ. uJeremia washiya emumva eJerusalem lapho waprofeta khona waza wathathwa iGibhithe. Usho ukuthi bayehlokana phakathi. Kwase ukuthi isifunda ngoDaniel nabanye abathathu ukuthi babekwa phansi kwesandla senduna yabathenwa. uAshiphenazi yena wabanika amanye amagama ayehlonipha oThixo baseBhabheli. Acengwane ijulile ke la. Bahatha mabefika lapha banikwa amagama sebesedingisweni. Amagama ayizobenza ukuthi bakwazi ngalawo magama ukuhlonipha oThixo baseBhabheli. Usho ukuthi iThixo. So uDaniel yena wabizwa ngegama elithi uBeliteshazari. Ngoba wayebizwa ngoBeliteshazari nje wayeqanjwe induna yabaJuda. Wayeqanjwe induna yaseBhabheli ukuze akhohlwe ngesiko impilo labaJuda. Yeyizithile. Yabo Uqanjwa lapha ngenhloso. Uqanjwa lapha ngenhloso. Vela mase bedingiswe bonke abantu ababedingiswa Macengwane. Babenikwa amagama akhombisa ukuthi mabakhonze uNkulunkulu bezizwe ezibacindezele. Hey. And manje ukuze bekwazi ukuthi lento beyenze empeleni bese iyenzeka fanele kwagama lakhe lishintshe kuze meqala ethi mina ngubani akhulumelele igama elizofeza lenhloso ukuthi akhonze iThixo. Akhonze iThixo. Wonke nje umcindezelwa. Yabona ucindezelwa lokhu kudala. Kuyeke nje okwami ukuthi nami ngake ngaba nenkinga esikoleni. Yep. Noma Diba waba nenkinga esikoleni. Igama elithi Nelson waqanjwa umisi wakhe. Ehlule ukuthi Holy Hlahla. Ehlule ukuthi Holy Hlahla. Hayi kwakungabe ehlule ukuthi Holy Hlahla. Babethi leli igama elobuqaba, barbaric name. Oh yes. Udinga igama lenkolo. Kusho igama oqanjwe uyihlo. Njoba nguNgoki. Angingayibizi ngoNgoki, angiqhamisa kakhulu Emmanuel. Aliphelele leli gama. Aliphelele leli gama ngoba igama la kwaSathana. Lento indala lokucindezelwa ke kuka-Israel, kwabaJuda, kwamaHebheru. Kwahamba isikhathi eside ngoba even okuzalwa kaJesu kwathi mayisithathwa inkolo yaseAfrika eyayifike noJesu engumAfrika emnyama njengawe kwadinga balithathe igama lakhe benze lokho okuthiwa transliteration
transliteration. Transliteration, not translation. Transliteration. Literation. Yabona manje kwase kuthiwa uJesu lo akabizwa ngoJesu. Akungelona igama lakhe. Igama lakhe kuYeshua. Igama lakhe lungqo. KwakuYeshua. uYeshua igama lakhe ngqo oba phela wayengumAfrika. WayeUYeshua. Ayi Dokotela siyafunda futhi ke siyaqonda kabanzi ngezindlela umcindezeli ayisebenzisa ukusicindezela thina abantu abamnyama njoba uveza ukuthi umprofeti uDaniel wacindezelwa naye wakhishwa kumbe waphucwa igama kanti noJesu naye uze qhamuke seUjesu omhlophe nje kahle kahle wemnyama uzuveza negama ukuthi washintsha igama lakhe lokuzala kwakuYeshua kodwa washintshwa wagcina ke eseuJesus njoba sesazi ukuthi nje uJesu siyafisa ukuqhubeka kabanzi ngesonto elizayo sifunde ngoba kuningi kumele sikwazi thina njengama-Afrika ukuze sigcine sesiqonda izinto eziningi engicabanga ukuthi le ngosi umAfrika nenkolo izosinikeza zona. Manger beaucoup,